Siphinde sinibingelele futhi. Yabona-ke manje sizoshaya abantu, hhayi indaba yokudlala. Khona izinto esingadlala ngazo bafowethu kodwa khona ezinye izinto othi uma uthula ubuke ubone ukuthi ena hhayi ngathi nawe sekufike la ohluleka khona ongasazi uzokwenzenjani. Thola usizo oluphuthumayo. Awukwazi ukuthi ungakweleta umuntu for about 3 years, awusazi umkweleta malini, usuyakhokha nje kuphela. Nasekhaya abasatholi lutho, ney'ngane ziyasokola ingenxa yomuntu oyedwa nje ophefumula njengawe. Lo muntu unomqasho, uqashile la kwakhe, uyarenta, uyadayisa, unesipoti ne-tuck shop, ukweletela ukudla, ekukweletela utshwala, unomashonisa. Shuthi yonke imali yakho wena oyisebenzayo iya kuyena. Nawe usuzamile ukuphuma kule nto akusaphumeki, awusazi ukuthola usizo. Yazi akenziwe njani? Wahamba wayofunda e-university, waqeda une-degree noma une-diploma, kodwa manje sekuyafana nje usuphenduka umquba ngoba nawe ubuye ekushaye ngey'nto zakho ukuthi ulokhu uboleka kuyena yonke into uyikweleta. Asiphiki nkosi yami, wawuxakekile ufuna le nto kodwa ayi ngeke sekungaphezu kwamandla. Asimshaye, akashawe, akashawe hek. Asithole ithombonkala, sithole umathithibala, sithole leza y'ntambo ey'ningi ey'bizwa ngokuthi iy'ngubo zamaxoxo, mase sithola udukanezwe, mase sithola lawa amakhanda asala uma ngabe iy'ntuthwane zidlana zodwa lezi iy'ntuthwane lezi uma ufika ubanga umsindo ushaya ihlombe uthi ngathi ziyabaleka mase kutholakala lawo makhanda. Asimshaye, asimshaye, hhayi kancane akagibele imoto uma bembuza abantu engabatsheli ukuthi uyaphi, kuphela nje uma efika erenke la kugitshelwa khona ethi uya e-Cape Town. Uma bembuza ukuthi uyaphi ethi hhayi uyasazi isitobhi sakhe, engazi ushonephi. Usale kube wuwe onalezi zinto lezi, ngeke phela dlala abantu. Uma uthanda hamba uthole leya nto uthole naleya nto leyana le le nhlabathi le noma leziya y'ntulo ey'lapha ekhoneni okujika khona iy'moto. Iy'moto uma y'jika lapha ziyabhrika ngoba y'balekela ukungaginqiki, angithi y'vika ingozi. Ufike ushanyele khona uthole leyo nhlabathi noma lawo matshe uma ku-gravel, uma uthole la no-gravel khona okujika iy'moto uwathathe uthole namafutha ebhubesi, mase uthola nenyama ebomvu, mase uthola lo muthi ekuthiwa ugibele emaweni or abanye bathi ugibele eweni. Ngizokutshela ukuthi ukwenzenjani musumkhifa, ugibele emaweni umbhekise emakhazeni lawa amatshe lawana uzoshayiswa imoto, ushayiswa imoto ehamba, akahambe, akahambe, bye bye kuyena, asimshaye usijwayela kabi. Bashawa abantu, bashawa abantu, singabazeli ngemfundo abantu.